Yebo. Umhla ka-13 njalo kuyoshawulwa Yabona-ke uqeda ngikhiqiza ukushawula kagogo past 6 ngikhipha ekuseni cash namhlanje. ngichaphisile Lokhu uyabona leya puphu engangithenga amaqanda 12,5 ngizama ukuthi ngidle ayikakapheli engakapheli inyanga mhla kabani namhlanje mhla ka-14 izophela kusasa mhla ka-15 kodwa nje ngisaye kabili etoilet yebo lonto angisabi ukubhosha yabona ngikhipha cash lana cash laba simbona umuntu etoilet ungasabi ukuthi uveza ukudla la ubali lokuyiveza ukudla etoilet ungasabi yebo okay tshelo cash yabona namhlanje kagogo hayi ekuseni past 6 ngapheka kadidiswa hayi manje nje ngisabi ke-toilet baba ngaphina ngaqedela ngoba ngiyazonda hayi sengizoze ngipheke kusasa i-toilet kubone nomkhaba awungalube ukudla ubala yabona-ke sewona into umshado kakhulu ubona isicelo khona webaba bani wabona isitalente kanjani uye-toilet ungalusididisa la hawu yebo so bona ubhosha sizozama ukuthi ngipheke kusasa ekuseni indoda yayibona indoda ngeke isabi kobhosha mhla 13 umgqibelo 13 bani April 2025 baba hawu labantu yinhle le ndoda eyithandayo nazi nelona yabona ibithunga futhi namhlanje yabona ngize ngenye imbadada yabona ezinye imbadada zakhona nazi imbadada ngithi nawu $11 uzovela ayibona hayi le ndoda ine-$11 njengoba ilethelwa-ke usebenzisa lama-vote nasesiwakabona 11 asikisi kuleyo ndawo lamadola lawa angena kubani PayPal that is why i-order online ngathi umgqibelo umhla ka-13 isonto ingake i-order online le ndoda kodwa kukhona ukuthi engeke isabi kobhosha sibone cash namhlanje ezingabhosha uyobhosha singayiboni isona njengoba si-right akubonakali ukuba right kusona isidunyelo wabona kubonakala ukuba right isidunyelo silalela nawu $11 wemka nami $11 ngene ku-PayPal njengoba i-order online yayibona indoda enje